yehlisa umkhaba. Thola umzimba ozothokoza ngawo kumaviki ayisithupha. Gluco D2 iqeda umkhaba, yehlisa umzimba omkhulu kanye nomkhaba, ivikela ukuhlasela kwenhliziyo, ivikela ezifeni ezidalwa amafutha nokungcola emzimbeni, iyasiza kakhulu kwi-stroke, iqeda ukusongelana esiswini, ivikela futhi ilaphe izinyawo ezivuvukele, isebenza kahle kakhulu kubagijimi nabazivocavocayo, ayisetshenziswa abakhulelwe, siyaposa kuwo wonke umningizimu Afrika, Swaziland naseLesotho, nationwide. I-Gluco D2 iyatholakala kulezi ndawo ezilandelayo. Layeza National Health Product. Xhumana noThabiso Mkhize kule number 084 589 2550. eCatteridge, xhumana noThandeka Mlaba 079 586 6861. eJohannesburg, Matefo Maloma 078 692 2083. iGluco D2 izokusiza ekunciphiseni umzimba nokwehlisa umkhaba. Gluco D2 yongamelwe yimpilo.